sisebenzisa i-solar system, i-inverter le A1 16 kilowatts nama-battery ayi-3. Kodwa kuyenzeka ama-battery mayiphela midnight then u-Eskom take off, but full time nje sisebenzisa i-solar system. Thina no Ramaphosa akukho la sihlangana khona. Ayixabene. Ngapha sise dining room ngamawala ekhaya. Lokhu ke akuyona imali enkulu, hayi madlana nje. Ngoba lokhu kwetafula uyawukhipha 35,000 ngetafula. Isturo uyawukhipha 8,000 C1. Therefore so ngayibhalela ama 8,000 angikwazi ukubala ngashonela uthisha. Boso eda nalo 35 uzobona ukuphumana. Bese ke sibuya siza ngapha. Ikhishi leli kamawala ekhaya. Yasha. Ikhishi leli kamawala ekhaya. Ikhishi leli side. Bese kuba ipentry ngapha. Let me switch on the lights. Ipentry ngapha ngokwesilungu. Ikhishi divideka kayi3, hayi lento yethu thina abantu abamnyama. Uthi ikhishi uhlezi yonke into ndawonye. Ikhishi leyo ndawo le ukuphekela le. Ukuhlala izitsha nokudla okuphekiwe. Then le ngapha ehlala ukudla okuhlaza. Ngaba marayisi, impuphu, iklabishi, uma kusehlaza kuhlala ngapha. Then uma sekuyophekwa ngale. Then ngapha i-laundry room. I-laundry le ne-dishwasher laba umshini lo wokwasha izitsha. Bese kuba i-top loader ye-washing machine. Shuthi ikhishi lala ekhaya li-divideke kayi3. O-advisor bethu basi-advise kanjalo ukuthi basala la i-Vesta isalila. Nawo ama-wardrobe wethu kuthi ke ku-empty ngoba kulinda isivakashi. Uyahenga laphana amabhantshi akho ubusuwadonsa waletha ngapha. Usukhipha ibhantshi lakho uyaqoka usuyabuyisela. Nazi into zabelungu suyavala. Seyabuya kuza ngapha. Sewuzolala ke la. Sekuyi-bedroom. Yize-ke kungakalungiswa lutho kodwa nje i-bedroom yesivakashi kune-aircon yakhona. Aircon yakhona idlala ngesola. Hayi ngo-Eskom. I-bedroom le yesivakashi. Sesiya ngale ke e-bathroom. Ngavezi phela oplastic ngizoso. Sesiza ngapha. Se-bathroom la. I-shower le. Shower la ekhaya isebenza kanje. Uyayichuzela ukuthi ufuna amanzi aphume kanjani. Uma ufuna aphume phezulu, leli button leli kumele libe phezulu. Azophuma phezulu. Uma ufuna aphume ngeside, kumele ngimela ukuzenza ukungithela. Azophuma ubheke angeze ngakuwe. Uma ufuna ukuyiklina ngapha emaceleni, uwakhipha eze ngabe usuyayirolela njenge-sausage, kodwa kudinga upresident wamabhinqa lo uyozochaza kahle ukuthi irolwa kanjani. Uma ufuna ukuyiklina kanje, uyayijikisa lento, then uyayiklina ihambisa wonke umzimba. Ilona shower le esinalo la ekhaya. I-shower yesivakashi le. Bese hayi iyagqilaza lento hayi. Bese siza ngapha imoli. Ibafu leli elibizwa nge-jacuzzi. Awukhiphi imali eningi, cishe ukhipha o-50 something thousand ukuze ube naleli bafu lodwa. Uyavulela lapha amanzi bese upressa u-on abese likumassage. Liya massage. Sizothi massage bese ngivulela amanzi
bese ngikwenza press ayangimassage siphela sonke istress nyala abantu abanedress nje kumele bazogeza la ekhaya liyangimassage ibuff le sesiqhubeka ke lesi sitezu manje hayi ngeke ayiyagqilaza le nto hayi hey abantu fanele bazi angithi thina amabhinqa basithatha kancane ngoba namanje besasithatha kancane bazi ukuthi ibhinqa laba nekhavela nje lizocawa into nakho konke fanele bazi amabhinqa asephila kanje asize isifundiswe esikhulu ageze lo thena akalona ibhinqa amabhinqa wanothi ageze azobona amabhinqa what they are capable of ibhinqa kufanele brandwood lo kufanele brandwood nekhavela asikhupukeni siye phezulu basanda kufaka amaglasi la kuze ingane ingaphi njengala kayi hayi ungene kuseni umthakathi la hayi lutho King Zoso lemfana ngeke izize yini iyonqaba yodihambele wena la lemfana ngeke ivume manje la phezulu kuhlala bani ka la inkosi mayifuna uzoyihlalela phezulu ifuna ukubukela iTV phezulu ihlalela nje la relax ubaba wakho noma wena inkosi phela yimi hayi ubaba kasekho wena inkosi yimi phela ngathi ubaba kasekho empeleni kukithi la ngikuthanda ngabantu ingakho nami emzini kaXaba empeleni kukithi kodwa ke indlu eyami ingakho nami ngishilo ngithe mangifika lapha ezathi ngathi ngicela ubhuti ola ekhaya omdala mangabe mdala umdala angenhlahla ke ngimdala ngomle yaphezulu ngoba ngifuna isimo ezingane nezivakashi sibanga ama channel ofuna ukubuka i-channel yakhe wherever ama TV la endlini I'm sure i7 umuntu une decoder yakhe uyibukela lokho akubukayo i-sitting room le yaphezulu ene aircon yakho bese siza ngapha hayi ngapha siseba la sikushaya khona la sidukuza khona sisebhala la sikushaya khona sidukuza khona isinema le basebenzi ngayo na i-projector TV i-TV lena ngeke uquality TV ngoba uyibona incane ifakwa iyama piece mase sifika lapho bondeni i-CTV ngiyayibona ke then ile isinema kodwa basasebhizi ngayo in 2 days to come izobe iphelile nala ingazoyibukela ama movies ibukele whatever lento izobe ifuna ukuyibuka hayi sase i-TV lena uqhubeka nje lokhu abala ama TV angiwaza semagama adida ngisho umnini adida umnini yo bese siza ngapha uKing Zoso uma evakashile nowa kwakhe nale camera ndoda lapho ilinde wena na wardrobe na sisibuko uzophuma nje ushawe ngapha eside ikamera lesivakashi leli nalapho futhi kunekamera lesivakashi la phezulu inqwaba ngoba nasezantsi abekhona inqwaba ngapha uzoshawa wenze zonke izinto ezivakashi kodwa sazofaka la ama shower door I think ikusasa bazofaka ungangena nje shoot nangapho ngoba kuyabuya ngapha eside all right then bese ngapha futhi ikamera lesivakashi futhi hayi mina ngifuna ukubona lakho hayi into engijahe ukubona lakho hayi ikamera lesivakashi futhi vakashi siyangena lapha sikhuleke abese ke sisebenzisa na ishawa kushuthi losivakashi nalosivakashi bazoshare bese ke siqhubeka sibamba umthetho omdalo ngaMose wenza seBhayibhelini oyisitting room besiyibonile besiyibonile amashawa ama-toilet ey'vakashi hayi cha bayathanda abantu bokuhamba la ekhaya
uma ukuthi usabala ngazi angisazi ukuthi ama-toilet hayi ngeke ngisazokhawunta kahle ngisazokhawunta ekugcineni hayi kodwa la kuza khona kunethaweli lakhona masuqedile uyawasha izandla la emakhaya emafamu yebo kuphilwa kanje la emakhaya emafamu nangapha ngokunjalo i-toilet lakhona ishawa yakhona ungangena nje mhlambe ushuthe ngapha yayi isivakashi lesi isivakashi akufanele sihlupheke mazivakashela ekhaya siyaqhubeka ikamera leli elesivakashi anti liphi lakho elendodakazi hayi ikamera leli elendodakazi isayishodela ngombhede ufakela umbhede indodakazi une wardrobe yakhe ngoba ngibona amanakhuyana nje la neyicathule ezincane kangaka hayi kandodazi usasemncane na 9 years yo yavusiwe bese sibuye siza ngapha ikamera elesivakashi ngifune lakho mina ngeke ayi khathele ivakashi manje aye inkathele ikamera elesivakashi nama wardrobe akhona akufanele isivakashi masifikile sikhumulele phansi sikhumulele ecansini fanele sazi ukuthi sine wardrobe yaso sesiyaphuma soze sifike la ufuna sifike khona hayi ngeke hayi ngapha ikamera elesivakashi ikamera elesivakashi cishe kusashota umbhede la ikamera elesivakashi zonke lezi ivakashi ezisuke ilele la phezulu izosebenzisa la ma-bathroom la toilet ngiyabona hayi sesigcine safika la ufuna sifike khona hayi asifika impela eParliament hayi sekugcine safika lisekugcineni iParliament awusuka sekugcineni lifana ncemeshike kodwa naleli liphansi ngiyakhumbula kade sezantsi ngiyakhumbula leli ke kababa la ekhaya nganoma umfana la ekhaya hayi umfana hayi ubhuti la ekhaya dressing area ngapha busuthi ungmovise isibuko bese uzongena eshawini hawu nalo amasajo futhi ijacuzzi le yamasaja ishawa yakhona efana ncimishini yaphansi ibasin kamawala ekhaya ibasin kababa la ekhaya ubaba uma la ekhaya ugeza la izandla ubaba la ekhaya ugeza la izandla ikhaphi yokuxubha kababa la ekhaya ikhaphi yokuxubha kamawa la ekhaya asishare umuntu nomuntu nokwakhe mama kuza la ngase bathroom sishare i-toilet kuphela kodwa mase siza ngapha ngisho into zokugezela kamawa la ekhaya ihlala ngapha ezami ihlala ngapha bese ke sibuya siza ngapha e-bedroom la e-bedroom yize ke singakabi nawo umbhede sisathathe wengane umbhede wethu usasesemkhunjini usuke eUkraine umbhede wakhona une defreezer une sefo une TV une aircon awulali ngengubo ezu45 mawulala kulo mbhede ngebhada ukakafiki usasese Ukraine but in 2 days to come uzobe usukhona la ekhaya awulala ngengubo ezu45 makumakhasi ulala nje ngengubo eyodwa ngoba umbhede unani une aircon uyapressa nje bese ke ziduma uthenga ulayitele la uzozobona ukuthi kulayita kubuya kanjani mawulayitile la ekhaya kubuya kanje mawulayitile cosi yaphela hayi so then ke mhlawumbe seso. Hello Mzansi, welcome to Mkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button, and also don't forget to smash the like button. People are really living a life long apparently. So there's a mention that is making Mzansi crazy lapha kuma social media platforms. Lapha KZN yabhuti lokhombisa indle yakhe phakathi ngokuthi njani Nkosi yami not even a hotel can ever. So people are saying ukuthi ndiyakhipha la. So people are really inspired ukuthi sebendaphi ibhuti njengoba ashanga indlu letfusana kangaka izinhle indlu phakathi Nkosi yami inhle. I would get lost every day. I wouldn't even get used to it because what Nkosi yami
Yabona ukuthi tindlo leti socabanga ukuthi mhlampe double MEC, double in bukela. This guy uthi mina ngilibhinqa, but bukela ukuthi ngihlala Tukwane. Ayi cha. I'm really inspired, Nami. Oh, please do comment what you think below down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I will see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.